Phela angeke ngiyilahle inyama ngoba alikho ihlathi lapho ufika khona ukuthi hawu, leli hlathi lezi mbuzi. Sengisho ukuthi imbuzi akuyona into ezimilelayo kanjengesihlahla. Imali mhlampe kusuke kuphoqa ukuthi kwathiwa uyenze nomndeni lento. Hhayi, idliwa inombani. Idliwa inombani. Awukwazi ukuthi uyenze wedwa ekameleni endlini yakho, kumele nje uyenze nomndeni kwaphoqa ukuthi. Awu, ngizoyibamba kanjani imbuzi ngedwa? Ngibambe imbuzi ngedwa, ngiyihlabe, ngiyebule ngedwa. Kufanele ngithole ezinye izandla zabantu, siyebule le mbuzi le, besale bedla inyama. Mina ngiyazi ukuthi yini le, sengiyazi-ke manje ukuthi kungani ngidinga lesi sikhumba. It's a matter of life and death. Yabo manje angikhathali mina ukuthi bayenzeni inyama, anginendaba ukuthi inyama bayidle kangakanani, bayiphe bani, bayifake efrijini, bayithini. Bona nje babona lo muntu onesihe kangaka ohlaba izimbuzi ezidikenye esinike inyama. So ngase ngibona ukuthi lezi mbuzi azivele zikhashwe umqombothi khona kuzovele kugcwale abantu bephuze bedle ukuze iphele le nyama. Uyabo leyo nto leyo, so bekade sengenza kanjalo. Kahle kahle sengenza kanjalo. Hhayi-ke kulungile-ke. Manje yonke into la mina yanda mawala. Yanda mawala, imbuzi, inkomo, yonke into iyanda nje, yanda mawala. And le ndlela eyanda ngayo, hhayi angisazi. Khumbula ukuthi ngiyilo ongakwazi ukuphuma ngizikhiphe, angikwazi kwenza lutho. Imali nayo iyanda, yonke into iyanda mawala, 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 mawala. Angisazi-ke mina bengithi mina at least uma ikhona indlela, ngoba-ke nayo ugobela engisizile sewadlula emhlabeni, udlule u-2022. Ingane zikhona, unkosikazi ukhona or umuntu ohlekisana nawe khona. Hhayi, ikhona nje umndeni, kuwumndeni nje, umndeni nje okahle ophelele ohlabayo. Mina ikhamba lami lolu nginendawana-ke lapho ngiye ngilisebenzisele khona ngoba abazi abantu. Angazi ngoba kuye kwaba nesigameko, ngicabanga ukuthi ngo-2020, ya ngo-2020. Ngo-2020 ngicabanga ukuthi imali engathi uma ngiyibuka kuphela unyaka engiyisebenzisile nengenile kimi nephumile, kwaba imali ngangithi ngalesa sikhathi se-COVID 2020. Ngicabanga ukuthi imali engako-3.5 million uma ngibalisisa kahle. Sengisho ukuthi ngisispenda ama-spendings, zonke izinto. Manje ayikho nami into-ke engathi phela manje le mali ngiyigcinela yona. Izingane ziyafunda kahle, umfazi uyondleka kahle, nje yonke into iyenzeka kahle. Manje angisazi-ke manje, angikwazi ukuthi ngithi hhayi mawakhe, asike sithi cwe nje for a weekend or for a week. Uyasho yena ukuthi kungani singaphumi ngoba phela yonke into la ekhaya ikahle. Angikwazi ukuthi ngibe away from lento. Mina angisayifuni-ke manje lento. Kuke wadalula ukuthi inyanga le yayingenzeka ayisekho emhlabeni. Hawu, yadlula emhlabeni. Hhayi, yadlula inyanga emhlabeni. Angazi mina ukuthi lezi zinto into engizoyithatha ngiyisephi le. Yini wesaba ukuthi mhlampe kuzophela ongako or wesaba ini? Ngifuna ukuyeka noma kungaba njani. Ngifuna ukuyeka ngiphume kule nto le, ngiziphantele ngamandla ami ngoba manje ngiyabona ukuthi akuwona amandla ami lawa, amandla ale mbuzi, amandla alezi mbuzi, amandla alesigubhu sakhe, kahle kahle amandla akhe. Manje yini ekwehlulayo? Angikwazi uku-enjoy-a lokhu enginakho. Nginakho manje angikho happy ngoba angi-enjoyi lutho. Phela ungathatha lento oyijikijela noma ikuphi, yini eyehlulayo? Hhayi, ngeke ngidinga ukuthi mina le nto le ngiyenze mhlawumpe uma kuwukuthi kukhona umuntu ongangisiza.
ongangisiza ukuze lento ingangilandeli kambi, ingangimoshi, ingangimosheli nje ikwazi ukuthi lento le iphume ngendlela efanele. Mina kulungile, ngifuna mina ukusala ngimeneja what I have, yabo, ngendlela yami, ngiyimeneja ngendlela yami engenawo amandla engiwaphiwe ilesa siguli. Ngidinga umuntu ongakhona ukuthi engisize kulokho, ngikwazi ukuthi leyo mali esikhona ngakimi, lowo mnotho osukhona ngakimi awungapheli, ngikwazi ukuthi ngiwu-sustain-e ngiyimi, ukuze ngikwazi nami ukuthi ngijabulise umndeni wami, abantwana, yonke into sikwazi ukujabula ngokuphelele, siphume sivakashe, siphume siye noma iko-China noma siyephi. Into esengiyifisa nje mina ukuthi ngeke ngiphume nje la e-South Africa noma ikanye nje. Wena wake wasibonaphi isigwili esingakaze saphuma nje saya phesheya? Uthi umuntu uyisigwili kodwa akukaze waya phesheya, akukaze waya ndawo. Yilokho nje engikudinga kakhulu ukuthi ngisizwe, ngimbuleleke kukho, ngikwazi ukuthi ngigezeke lezi nsila lezi, kuphume lesi sigubhu lesi, ngime nami emhlabeni. Ilokho nje engikudingayo. Siyabonga sethemba ukuthi abalaleli bazokusiza, basho ukuthi ungasizakala. Siyabonga kakhulu.